Angathi noma i-diss track, noma i-100 bars, noma i-freestyle. Mr Kangaroo, Young Zesh, Lyrical Buster, asiye magenge. Yasho, ngithwele ingane, angifuni i-feature, nginilungisela umngcwabo nge-mic ne-speaker. Mr Kangaroo, wena uliphela uyayikhosa i-beat. Ngithi akususe ngwane park ufike enhlambeni straight. Ungathi uyarepa wena mchicwa ngiva ne-bar. Phela wena uyafoja mdozolo ukhuluma fa. Young Zesh ungumfana, ngikubulala ngelivesi lami. Noma uyang mina ngiveterel ngikunika sifundo. Ufuna kutrenda trenda kaw, tawutrenda emngcwabeni. Ngito nishaya nonke nishone ngaphandle emvuleni. Ngithi buyani lana bafana nifuna i-clout. Ngito nishaya nge-hook bese ngiphinza nge-verse out. Lyrical Buster, usuke wagxeka abantu. Ungathi uyabhasta amaphutha akho maningi ne-ebantu. Ngikhila ngifana ne-hitman. Ngitokwenta ube sezingeni leswazi discipline. You all boys soft ngathi ngema marshmallow. Ngithi nika umsebenzi nginenkinga ne-fake follow. Emalayini zenu ashisa njengemlilo lekhandlela. Sincesh kasi rap emayikhini angilwi ngemuno. Ngibhala ingadi kawu emalayini zami anenkinga kulabanye. Uma nifuna kupopa popani imilomo yenu. Ngitonifundisa ngelithando lelibi ngithi phumani emidlalweni. Ngitonifundisa ngelithando lelibi ngithi phumani emidlalweni. Yasho Mr Kangaroo, ngokufaka ufreezer kuphele lokushisa ebusika. Young Zesh, ngokushaya ngepheni lami ungabe usasishaya nga-TikTok. Lyrical Buster, hawu sinayi ke wena kawu, manze emvula amasuku ungathi u-lyrical. Mina ngibhala incwadi yonke kawu, yabo lol. Hayi fele ngiyadlalela kawu.